Isigcawu seKhomishana ephenya ngezinsolo zokubhozonyelwa kombuso saqala ngo-2018. Ngondasa wakulonyaka bekulindeleke ukuthi sifike emaphethelweni. Kepha sinikele enkantolo ephakeme sacela ukwelulelwa isikhathi sokuphothula umsebenzi waso. Kusukela ngo-2018 kuze kube manje ukuhlala kwalesi sigcawu sekudle imali ebalelwa ezigidini ezingamakhulu ayisikhombisa zamarandi. Ngenyanga izindleko zaso ziba izigidi eziyishumi zamarandi. leKhomishana ithi ihlele ukuthi umsebenzi wayo iwuphothule ngondasa wangonyaka ozayo. Inhloko ye-NPA Advocate Shamila Batohi uthi banethemba lokuthi bazosebenzisa ubuchule baleKhomishana kanye nezinto ezitholwe kuyo ukuphenya amacala abathile. uBatohi uthi ukwentuleka kwamakhono okusebenza ngaphakathi ku-NPA kuphazamise ukusebenza kwayo kule minyaka eyedlule nokwenza ukuthi ke kube nzima ukuphenya amacala abucayi. Kusenjalo ikomidi lezobulungiswa lisichithile isicelo se-EFF sokuthi kubhungwe kabanzi ngenkulumo eshiwe oyinhloko yamajaji kuleli uMogoeng ethinta izwe iIsrael. uMogoeng ukuthiwa enkulumeni yakhe ugxeke kakhulu ukusebenza kwezinhlaka ezithile zezwe okubalwa kuzo ne-ANC. Ikomidi lisichithile lesi sicelo se-EFF ngelithi lolu bengelona udaba obekuhlelwe ukuthi lube sezithebeni emhlanganweni walo wanamuhla. uMogoeng uthe angeke axolise ngakushilo. Usihlalo wekomidi uBulelani Magwanishe uthi iEFF kumele ikwenze lokhu ngesinye isikhathi.